Ngoba mina dewa sangibona ngake ngaqaleka phambi kwabantu abanabhuku, bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni, ngoba senginemali, senginento zami. Bathi ngihlangiswa imali, kade ngihlangiswa indlala. Bathule ngathi abekho, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni, ngoba senginemali, senginento zami. Bathi ngihlangiswa imali, kade ngihlangiswa indlala. Ngoba mina kade wasangibona ngake ngaqaleka phambi kwabantu abanabo, bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni, ngoba senginemali, senginento zami. Bathi ngihlangiswa imali, kade ngihlangiswa indlala. Bathule ngathi abekho. Sisho kanjalo zambidlambidlala bhidliza imhlangano yamanye amadoda emini ilanga libalela. Awusuka nini madoda, hawu yeka bo. Utshela yimi wethu umzulu wakho wabhaqazela ufuqufulo ovudo odala ohlala kofelisa ufukuza kweni isitha sentombi madudisela umkhwekazi. Yeyi kusezana, awugibele phezu kwabo mfana wangakithi emakhaya. Shana wemadoda aligijima mzukulu mfakazulu umkhonto amalungu amanqaba amadoda amaqede wajika umntu phange phangisa zaqeka ziyaphusha umnazi yaphuma diweni umntu osakhishini zazi icembe zomntu olambile ukuthi ziphangwe bengaka usiyabapha ziyaqinisa ziyitsilinga ungane kanyanhlamba ifuna egcekeni udaba lwendaba sesifumeni siyabamba siyafincisa likazi sithi ngeke sisafalela inkomo ezilisha umnyana engamthethathe njani umntana omntanami umfazi ogane kabondela kwamthakathi weli indaba isithatha somnambela qula kusamaqala maqede singaxoxeli muntu. Imali kayibekeki ibekwa ngifuna kuphele inhlamba kayibekezeleleki ungijuke ngabe ebusuku bayizolo ungijuke ngomnyama wangibiza ngomama ngibonga nakajesa nyana amantombi ayifane ekhehlela kwasitshwala izinqinda sinisika umkhwenyana sosika bamubhari makoti zikhipheni igubhe ekhishini hamba okha amazimba kodwa ungayikhohlwa inkelelo sika igubhe uthuthula ithi khange ifonela athi sigubha amagqeba kwayiziso lokubuka abafazi lelo ngomhlane nje nganiphekile njelo wazuka siyodliwana le mfinyezo ekhale ngomnyama yisigubhu somoya flathela ufu umsila loyisheleka yudosi lempisi indoda kayifihla abafazi noma ingagana ngabafazi abayishumi umbokolo ziyahlaba ziyamsikiso ibhibiza umntu ebhayiza ngebhayisikili ungane ziyakhula ziyaqabalata ngumgodi nozimbabwe uhlizwe zamashinga zikinga ucasuka zicopha amanzi amancane zithenga utshalo kusale ngayizolo elehamba nezicucu zikathuye zinoguquzela zijubane zithi impibi ubhongo uzuphuza kanjani ubhongo. Awusayiqhawula mzukulu lengoma mfokazulu sayiqhawula lengoma kwajabula iy'nsizwa kwajabula umalusi umfokabuthelezi nqu kwajabula ubaba kamhole kani kwajabula amanda amasuku umzukulu kabheda ngayo umqongo umfokangema ukhandala bhengusi umfokantuli adosiza wekhanda lengulube mfoka amaphanga weyihlaba inkuzi othi masihlaba inkuzi ungibekele isihlake mase usibheke usibhekise ominisi ajabula umadlangana umfoka mavuso madoda phansi lepiknitini waphinde kwajabula ugodeshini umfoka mjani athi wadlala kancane madoda umshela indoda engaziwa unobangela wabangela amadoda ukuhlupheka umshintsho ey'gwilaze zikhala wajabula usitolile madoda umfoka amanandi umfana obangazifunda abanye bamkhombe emkhambathini abanye bamkhombe ephangeni awu sitolethu umfoka mkhulu usinakho buthelezi nqulu wenza umfoka mkhulu awusukanini madoda umatshintshi esigodi hayi ngamehlo amabhungu nje usamehlo kudala ngayiyeke yakini hawu ukumele umfoka amaphisi umasonda abanye bathi ubavile umelusi umfoka nxele phezulu kwanongoma umadela madoda akhinjelasi unyokanyoko umfoka mkhize madoda ngaphela gabe ngokusa phezu kwamaqanda amanye amadoda usabela inkuzi malanga kodwa ngithi mina mabhikizi awosiza wemthempeli mfoka amaphanga ubatshela ukuthi ngeke uthuni ukwincelisa ungayisali ayona babhema sehleni semakhaya basilindile odali siyobaphaqeka abantu asehleni nabo lapha egoli siyobaphaqeka emakhaya siphinde sinyuwe nabo ngojanuwari siyobaphaqeka la egoli kanti ubani umaphaqeka abafana bakithi ngoba yimi umaphaqeka khuza ingane mami ingane emalawini emalawini kuyalimala khona thina umaphaqeka ujalapha aphinde kwakhiya uthela umfoka mgozi madoda kwasuka umusuka phe kwakho umfoka zulu kwajabula uds umfoka nene umusa umfoka mvumo madoda awusukani madoda isilwane samanzi kwajabula unanani intombi yakwazwane awusukani madoda kwajabula usineliso madoda umfoka shelemba phansi emsini kwajabula ungilandela umfoka zuma kwajabula uhathebe kwajabula umncawu umfoka dlameni awu sukanini madoda ithumbu labanomzane bafana bakithi lihamba nommengo kanjanasini khulekani bafana bakithi kade kanitshela ngathi umuzwa sekhaya uyona insizwa insizwa yimi umnsizwa kuhleli kahle emabuhleli lakini ngiyakunika imvumo ngiyakunika igunya ngibofika ngizokuthatha ekhaya kithi kwamthezana emangcwabeni noveni ethathe mahhala ha ayikho into engiyoyenza ngoba vele ngibe sengifile kusho mina abafana bakithi indaba ibalela abafazi namadoda insimeni edwala ehlula amafolosi namajongosi balanda umfana wathi yawulima nawafuka wabhathi uma hambe hle kuba nehloko hlale ngenxa yokuveka amazondo inquqe eqhuba iqhwakhe yawangena mgobeni ivele iqhokha amaqede lingazokodwa benesigusha kuphela athi uzatshela nina njalo wethu umqoqo loyingqolobane saqonda saquma saqonda amaqala abaqonda abasonqenqemeni ziguqe ngaqondakala umselo ntombi eqala imqalazi imqoma imqabula qabula ifinde emaqoka libaqoka. Mabhako lathi inqokoze qekota qeka umafenda aquleka lonjeni eqeka wethule waqubuka amaqembu aqala layiqalana ngegama lami laphihla iqando qhabaza umntwana kagqamile laqalaza iqeqa leqiqi umkhala laqalaza amaqele leqiqi lisalibamba nce yake nize nilunge bafana bakithi kade nganitshela khulekani bafana bakithi upheni ntulu makoti wakithi imbange ziyogcina ngokugeza amehlo wanqoma zimshela zimnengi imbangi ezasethekwini zimgabisela ngolwandle mina ngimgabisela ngamagama othando ngimtshela ngithi ngempilo grand ngenhlalo soft wothando good excellent wayezohlala kanjani bafana bakithi engaqomi ngimtshela ngithi ngidayisa ama-snacks ekhaya zonke imbuthi kuyoba ngezakhe ngimncenga bafana bakithi ngithi ngifisa benkanyezi yami engiyoyibuka njalo endlini ukushona kwelanga abanye abafethu begcine ngokuyibuka esibhakabhakeni ngimtshela ngimncenga ngithi ngiyomthoba ngishe ngalimele awu kodwa bakithi umntana omuntu awu kodwa nkosiyami ngaze ngamkhumbula umntana omuntu nize nimtshele ukuthi ngithela siyohlangana khona kuyonqamula amalisi bese ngimsha ngenkulu inkuzi yothando wazise phela yiswidi lami lokuzenzela leli ngoba elokuthengwa liyashesha ukuphela kulungile mzukulu mfokazulu asibathatheni abafazi abafundile kodwa umfazi onediploma yalapha ayifunda khona hhayi la mzimba baba yimi engishaya umthetho la amhlophe amathi ngabafazi abaganile ema-B&B yafa yaphela imizi yobaba kanti vele bajolela khona ngabe siyogana kubani makunje akodwa nkosiyami uzatshela mina njalo wethu ubhakela zamashinga ziyagqitha ziyakhutshela yikho insizwa egoli bafana bakithi asikho isiqhwaga yikho ngithi ubhakela zamashinga ziyagqitha ziyakhutshela umkhethe lezi nkukhu eziginyama gidinga gidigidi suke eduze kwengidibhana Tamanqonda sogqokweni isidude siligici utombi sivimbe ngomnyama sayishela sayibambezela sayithuma emendweni sanyamezela ikhulu ibhakede lincane ibhikile ukusutha kwenkonyane kuthikisa umsila ukusutha kwengane ibambobhoza kusho kwesikhukhukazi ezaleni kusutha itshele untu kwenombalo ziyajika ngoba ziyamjikela umninizi ntombi yaqoma fulela makoti intambi kuye netulo isiqonqo isikhotho qhiliza isikhotho kwagogo erondweni yawula amavaki indlu yasesabisa idube ngejubane intambo zomthandazo ziyeluka ziyephotha ezinye dlala eqole zakho zeziqhele induku sezakusindwa ikhiphe ngolaka wangizuma wangishushumeza ziphi zakhamuzi sihle isandla ngongadlalele ephaketheni umthombo kalula ngena ngephutha ebhaketheni bazongenambiza maqondwane iseshendeni lakhe bhaqa uzimbili ukushona kwelanga seshende esinye sikamaqondane yakhupha idlakala zomahlalele ukhandiva ithi bashaya mzukulu mfokazulu uzipho zokhozi ziyazulazula phezu kwamawa umsila loyintandokazi komama ekhishini ugoga ukhumbula umama uyawucabanga untombi sewusabakela ayisengihamba bafana bakithi kude Friday la ngiqhamuka khona kwangena etsheni endaweni yakwandlala ayizwakala umanqobo bafana bakithi ngiyabona wathola indoda eyomthembisa ukuthi izomqabula imfaka ulimi emlonyeni laba zenzeke emalawini kude kude kwanengoma namanje kayikhohlakala ayikhona abafana bakithi konakele kulede babili esiginqini kulo nyaka umntu umntakazezi umnandi ebhemile usuke eduze kwehlala isithutha senkuzi majikele eshomeni bese bawusamukela umfokanyandeni kanomkhashe lowo ayiwawudlala madoda ucela umusa umfokazuma uphesigidi wawudlala ucela umusa umfokazuma madoda uphesigidi awusukalini madoda ulele zahlenda buyele ekhaya kodina kude kude kwaduma kude awusukalini madoda kanti itoni kabendala madoda uthuthana umfokandlovu lapha emabhathinini awusukalini madoda isukaze sibatshela semqamsela amaqanda alisho umabheduka akhala ngenyendezona kanti wona nengoma engenasipiliyoni ha nakwikostina uye nje kodwa wazi ayibabili bafana bakithi nakwi-keyboard umlabalaba umfo kakhumalo awusukane madoda umfo kaphephelibomvu bathethe umfo kabhuthuka phansi le balamabhenanyayo abizatshela mina njalo wathi usiva inashu ambukise Ngoba sengintuzami ngithi ngihlanyiswa imali kade ngihlanyiswa indlala ngathule ngathi.